Sanibona ma-Blue Nation. Ngibingelela nina ngokukhethekile ngoba vele le nkulumo ibhekene nani isizwe esikhulu sakwaGuqa. Bafowethu ngithi angifakaze kwinkulumo ekade ikhulunywa umfowethu uMhlaka-1. Ngithi angiyifakazele leya nkulumo ngoba nami ngike ngayihlaziya leya nto akade eyisho ukuthi abantu abenza ukuthi kugcine sekudeleleka noma sekudicilelwa phansi igama likaKhuzani yithini uqobo ma-Blue Nation. Abantu abenza igama likaKhuzani linaphazeke kangaka sekuyithini impela-ke manje ma-Blue Nation ngoba bonke labantu abahlasela uKhuzani noma abanaphaza igama lakhe ba-athendwa yithi, sibakhuphulela iy'balo lapha kuma-followers. Thothi isi-athenda no-live babo u-athendwa yithi. Leyo nto igcina vele ngeke kuphele ukudeleleka kukaKhuzani uma abantu bebona ukuthi khona abakuzuzayo ngoba inhloso yabo vele isuke ikhona uma bedelela igama likaKhuzani. Ma-Blue Nation, ake siyibukeni ngelinye iso le nto. Mhlampe besinganakile sonke lesikhathi ukuthi esikwenzayo bayazuza ngakho, esikwenzayo yikhona okubanikeza i-trend ngoba uthola ukuthi umuntu uzothinta igama likaKhuzani ebese ekhuphuka ngaleso senzo sakhe asenzile. Bengibuka nje lapho ukuthi ma-Blue Nation, into eyosisiza manje lo voicemail osebenziswe yiqhawe, iy'nkulumo y'vela ngapha nangapha lathi ngizothula sengazathi angisekho. Bafowethu, ngiyacabanga ukuthi ekuthuleni kwethu ey'ntweni abay'shoyo manje nakho kuyobenza ukuthi bephelelwe ngamandla ekuthenini belinaphaze kanje igama leqhawe ngoba ekugcineni yithina esenza lokho, yithina esenza ukuthi abantu bengakuyeki ukuthi bedelele igama likaKhuzani kanje ngoba nina anikwenzi, anibaningi enikwenzayo ukuthi niyonaphaza igama likaMthandeni ubusuku nemini isidingo singekho, kodwa bona bayazi ukuthi iy'nhloso zabo yini ngoba lokho bakwenza iqhawe lenze kahle noma lenzeni, sebegade nje into encane yokuthi khwasha bese beyisebenzisa leyo nto njengokuthi iyona ezobenza betrende noma ibenzela ama-content abo ehleze kuleli zinga akulo, yabo. Bafowethu, sengazathi nje singakhula nathi siy'bone izinto ey'zokwenza iqhawe lethu ligcine lokhu lideleleke njalo njengoba kwenzeka nje. Yithina esenza ukuthi laba bantu bengayeki ukuthi lokhu belinake njalo igama likaKhuzani ngoba i-attention vele siyabanikeza. Ubeqinisile impela uMhlaka-1, ngike ngamlalela kuleya nkulumo yakhe ade eyisho ethi igama likaKhuzani manje sekuyithi manje senza ukuthi laba bantu belokhu belinaphaza nje kanje. Ngiyabonga ithuba bafowethu.